kuningane ifikile majide elokishini. Isigabhe onke ama-out number yayo. Sabheja ngo-2K. Ngathi mina ngizoyilanda inamba yale ngane. Ake siboneni ukuthi mina ngagcina ngiyitholile inamba. Ngithe mangimbona lo girl, ingqondo yami yavele yafreeze. Bhuti ngikusiza ngani? Mina. Ngidayisa ngempahla. Uzokuthiwa mina nginazo yini impahla? Hayi cha. Ukuthi phela yabo khona elinye isistere lami yabo eliyimiliyoni liqhwa kanye libeke yabo manje ngithatha impahla manje ngidayisa yabo wathola inamba yakho mawuthi lesi staff lesi ngisiphethe la usithanda Mathi uyibiza kanjani nje into egqoke umuntu iseyena ngiqoqa kani yiyo lento engishoyo nje ukuthi wena nginika inamba yakho khona ngizokubuyelela nestaff esisha anginayo ke mina ifoni hayi kuleka into yokufona mina ngizokunika ifoni nenamba yakho nentsha vele ngiyayazi kwangiyasisi wami wafona kanye ngayo wayena asazi ngoba mina sengitshelile ukuthi anginayo ifoni man sister wami yazi wena umuhle ukudlula uTeddy Bear angeke nje ukuthi inamba unayo yazi uqinisile ke manje sengikhohliwe yazi inamba yami yabona ngishilo ukuthi mina ngeke wena siso nje ngahlale ngabi nayo inamba ngizokulinda mina uzuyikhumbule yabo manaki man 6 You're Hayi sister man. Sungenza isilima manje. Phelile manje u15 minutes nokho ngimile la ukuthi ucabanga nenamba. Phela kumele ngihambe ngiyodayisa istaff kwabanye abantu. But awubona ukuthi angifoni nenamba yami. Cha vele nami bengingafunwa yimini. Ngibefunwa yibusiness. Letha ke ngifake inamba. Ngifake inamba yami kule phone njena. Hayi, hawu. Akusiye yami le phone. Eye business. Akulele, yabo next time sithola nama perfume ezinye izinto zamameloni. Dial has changed or is not in use. Please consult your local telephone directory or just dial 1. Hawu, lengane nginezinamba engasebenzi. Hayi lengane ngeke iyagabhana ayifuni inamba yayo. Hayi. Shosho, thank ngiyabonga mawukhetha ukubuka le video. Lapho khona ngicela ungakhohlwa ukusubscribe mawusithandile sibana. Ucommente. Shosho.